Ngake ngakhuluma ngensizwa yasemsinga yakwaZondi engangenawo nje Ncome. Yayihlala number 6 futhi. Section C number 6. Mina ngangikade ngisuke eB, that was 2013, ngangisuke eB mina section B lapha eNcome Medium. Ngangisuka section B sengizohlala section C. Ngafike ngangena lapha esingangene number 6. Kunensizwa yakwaZondi engayifica lapho nje, insizwa emnyama eyayithula nje, ayigwetshwe ngo2006. Yayigwetshwe 15 years. Leyo insizwa yaphuma ngawo 2013 ngoba angihlalanga nayo kakhulu, ngathi mangifika nje number 6 yayisiyaphuma yona. Yaphuma yayikhala leyo insizwa, ngangakhuluma ngayo. Yaphuma kuLwesine ejele, mayifika ekhaya bayidubula ngeSabatha eMsinga, yaseMsinga, angazi nokuphi noMsinga. Kwakugama layo angazi noma umsawa enkosi Zondi. Yayimnyama nje. Lensizwa yathi mayiphuma yaphuma ngoLwesine, kwaLwesihlanu ngomgqibelo bayidubula. Satshelwa ngamaphoyisa ukuthi uZondi bamdubulile lengakubo. Kwaba buhlungu kakhulu, yayisiyiNazaretha nje. YayisiyiNazaretha. Uma sithola sekufika indaba ejele idutshulwe ngabantu bakubo kamufi lo yayimboshelwe. Icala yagotshwa 2006, lensizwa icala elenza 2005. So from 2005 eboshwa uZondi, bahlezi nje bakubo mufi bamlindile. Wathi mayiphuma nje 2013 bamdubula. Wayegwetshwe 15 years. Wathi mayiphuma nje ku2013 bamdubula. Lensizwa ikhuluma indaba yempi yangakubo eMsinga. Msinga emabomveni. Kulwa lempi yayigodi nje yayilwe eMsinga. Igenge yakwaZondi lapho was involved. Uthi uZondi kunenyanga babehamba ngapha mhlabuyalingana ngesikhathi sempi, ilwimpi zidutshulwa insizwa heke, bedutshulwa abafowabo befa nabo uZondi bedubula isigodi lesabalwa naso. Uthi kunenyanga babehamba ngapha kwaMhlabuyalingana, uthi lenyanga yayifika ibanikeza intelezi okwakuthi uma beyisebenzisa, ithi lenyanga mandibana nazo izitha emini ziningi nje intelezi ababeyisebenzisa, ezinye kwakuzintelezi zokuthi izitha kube izona ezizanga kubona, noma isitha nje vele behlangane nasedolobheni. Kodwa nje kushuthi kwaku intelezi le ababeyisebenzisa, izitha zayizizela zona, zivele ibhayize nje zizele zona bese beyidubula. Uthi uZondi lenyanga uyayibanikeza umuthi ukuthi makwenzekile uhlangana nesitha emini edolobheni vele usidubule. Uhlangana neinsizwa zangale lezenilwa nazo, uvele uyidubule khona lapha edolobheni, ungayifihlile unjalo. Uthi uyothi ufike emakhaya sekugcwele ukuthi usibanibani udutshuliwe edolobheni, udutshuliwe usibanibani wakwaZondi. Kushiya umuntu oswashona, either ubhuti wakho oswashona noma umfweni omunye nje oswashona, hayi wena wadudubula. Uthi uZondi yayinalo muthi lenyanga ngoba yayifike lenyanga mayibanika umuthi, yayibanika umuthi bese behamba beyemathuneni beyukhuluma bephathise kushuthi lezi insizwa lezi esezadutshulwa zashona, ezezashona kudala empini, befike bekhulume nazo beyihlomise, beyinike ngokwemiyalelo walenyanga,
beyihlomise beyiniki ikhali. Uthi uZondi bekuthi mawudubula umuntu edolobheni wena kubese kubantu abakubukayo ubese ngathi umfowenu osowashona lo dubulayo. Uzothi uyafika ekhaya uzothi yezwa emakhanda ambama umuntu adidutshulwe eksene edolobheni noma emini emakhanda ambama kuthiwa sekugcwele ukuthi usibanibani nje obedutshulwe nje kuthiwa udutshulwe usibanibani kodwa lo sewashona. Xake kabantu ukuthi usibanibani ngani sewashona kanti umuntu walenyanga lo. Uthi uZondi nje ngelinye ilanga besuka kwaMhlabuyalingana beyobhila kithuna beyokhuluma emathuneni ngoba babejwayele babehlala isikhashana bebuyele kulenyanga. Iyona lenyanga yayisho ukuthi emva kweinsuku ezingaka nibuye nizela, emva kweinsuku ezingaka nibuye nizela. Uthi uZondi ngelinye ilanga abantu besuka ngangalikhuluma lolu daba. Uthi ngelinye ilanga ngangalibhala epagini emsebenzisto. Uthi uZondi ngelinye ilanga abantu besuka Mhlabuyalingana beyithuneni beyokwenza njengenjwayelo. Bafica ithuna elinye ithuna labafowabo liphethuka igazi khona lamanzi la aphuma ema-malls okuhlobisa. Lamanzi la aphethuka uthi ithuna balifica liphethuka igazi kanjalo abazi ukuthi kwakwenza kanjani. So nalenyanga ke yase Mbombulo engingakhuluma ngayo babushange lo siwashona wayenza kakhulu intelezi zezimpi. Uthi yena ke uthi yena wayesebenzisa ukushuthi waye uma nifika ushange nelwimpi ningaba kwanongoma ngenza isibonelo nifika ningaba nongoma nifike nithi baba siyalwa emakhaya khona isigodi silwa naso so manje sizofuna intelezi yempi. Uthi lo baba ngangikhipha insizwa eziwu4 mina khona insizwa zami eziwu4 engangikhipha ukuthi ihambe nani ziyolwa lempi. Uthi intelezi ababebanika yona nayo ubuthi manihamba niyolwimpi nidubula abantu bese laba bantu laba bebone sengathi badutshulwa bebone labantu asebashona abamboni umuntu ophilayo babona umuntu osowashona okuyena angazi ke inyanga zicanti ziyayazi le nto ukuthi mawusebenza umuntu olwimpi uma ngiqhamuka nje edolobheni ngidubula umuntu ungabonakala ukuthi umenzi lo emsebenzisto kodwa kubonakala umfowethu osowashona kube ngathi uye lo dubula abantu edolobheni. Nayo ke lo nyanga yayiyenze njalo le yakwashange bayazi abantu ngiyahlala eDalton leyo nyanga siyashona enzima kakhulu nangomuntu wecala futhi wathi uma uhamba icala yayitshela kahle ukuthi hayi mawuhamba kimi icala ufana nomuntu ongenalo icala khohlwa nje indaba ukuthi unecala akekho umuntu ofika la kumina bese yagwetshwa nathi sasihamba yena lo nyanga yashona thina ngo2010 abantu kwakula kuFebruary uma ngaphosisi I'm not sure noma ku 2009 siyophela kodwa icala lethu ukuthi sigwetshwe laliselingekho kude yashona lenyanga sihlala eDalton yagula nje yashona kufika icala nje thina kade isiyashona lenyanga sase sibamba siyeka nje sisigijima noma yipi inyanga iqhamukayo. So lento yempi makuthiwa nje kuyaliwa ngempela kuliwa izimpi zikhona izinyanga eyinomuthi lo ngempela ngoba ushange nje noma ngingacwagcine ngayichaza ke indaba abafana ngoba wathi yena makuliwa impi uyakwazi ukuthatha nibe bawu2 ngakini esigodini sangakini uthi nje ngisebenza noma igenge nje u2 eniyethembayo uthi bese ngiedela insizwe eziwu4 mina bese ngiyayihambe lethule yangakini bese editsizwe eziwu4 uthi bese ngiyayihambe yoshaya impi uthi umuntu obuye kuyena akuthi akasala enkundleni umuntu obuye kuyena so wagcina eshonileke lo baba owayewazi umuntu ofana nalo. Bengithi angidlulise lo myalezo lo ukuthi phambilini ukuthi ke nakho ke inyanga manje ezifana nalezo
ayisekho ningi inyanga ekwazi ukufana nalezo. So impi phambilini ubona insizwa zinesibindi esigaka nje sokulwimpi, ubona insizwa zingenendaba nempi, ubone sengathi ziyaenjoya ingoba into ebigqugquzela kakhulu ukuthi kwenzeke noma zibukeke sengathi ziyaenjoya ukubulala abantu. Yizo lezi inyanga ebezinalomthi lo ekade nguchaza, yizo lezi inyanga ezifana nalezo. So ke muzobuka ke ikhatha ayisafani ikhathi manje, uzothanda impi kanti inyanga ayisekho bese usheshe uyafa. Kodwa nje bengifuna ukuchaza indaba le nyanga engingakhuluma ngayo nendlela eyayenza ngayo intelezi yempi engeke ngakhuluma ngayo kulolu daba lalo mama lo engithe udaba lolunzima kakhulu nami olwangithinta lo mama waseCranscope engangikade ngimbona lapha ya ejele laseWestville owagwetshudile kajele ebulela isoka lika dadewabo.